Sanibonani sinibingelele igama lami uAndiso Sibahle kuManqele. Namhlanje sila sisuka nje lapha yeke ngiqali kabusha nje ngithi kangisuse ngithi sisuka le kwiSomnandi Music Festival i4th annual. Sase sithi ke asize la size nje kubaba uKhuzani asibingelele baba. Ngiyabingelela njani Ntokazi? Siyaphila Nkosi yami. Siyaphila siyajabula ukuba nawe namhlanje sizi nje lapha bakithi ebuhleni obungaka ubukhazikhazi go Garden Court sesize sathola ngisho ama breakfast siyabonga kakhulu. Yebo. Siyabonga. Ngiyathokoza ke siyabonga kakhulu nathi. Mhlawumbe umunye uyayibuza ukuthi hayibo le ntokazi yathi manje ubaba uKhuzani no le ndaba iqondile manje inhle manje lento ubaba lo ngokuphelele sithi manje baba uKhuzani kuhle makunjalo. Kuzojwayeleka. Akuzojwayeleka. Mhlawumbe mawungachazela nje umuntu umlandisi ukuthi ngabe kunjani kwaFatherland. Ngize nenzuku ezimbalwa ayikho into engisayicazela umuntu ngisafika. Kusakusha. Kuzojwayeleka ukuhamba kwesikhathi. Mhlawumbe mongangibuza ke emva kwe3 months or 4 months then ngakutshela ukuthi hayi. Ngiyakuzwa. Kodwa khona intambiza netulo. Mhlawumbe uchazele umuntu okade mhlawumbe engenali idatha ubengayikho lapho akabonanga lutho kodwa uyafisa ukwazi ukuthi njoba sekuthiwa ke ubaba uKhuzani usubaba manje uyafisa ukwazi ukuthi konke kwahamba kanjani kusukela nje ngokusuku lokuqala lomshado kuya kumabo bonke abantu abafika bazokweseka abantu abafika bezokubuka bazojabulela ukuthi hawu bakithi nathi mandaba sibancenyana. Ngidlulisa nje ukubonga kakhulu ukwesekwa eSouth Africa ngoba ngizosho njalo ngoba lokwesekwa qhamuka kona wonke amakhona alapha eNingizimu Afrika. Yebo. Nabantu abangaphandle abanothando nangenhliziyo ababefisa uba khona sasenabo. Ngiyabonga kakhulu uthando abantu abangikombise lona. Kusho okukhulu kumina. Yebo. Kuyangithobisa. Yebo. Ngoba ngaphambi kokuthi uthobiswe ungena esigabeni sokuba umnumzane uthobiswa ukuthanda abantu abanginika lona. Yebo. Ngoba noma ngabe kuthiwa kade nginganaki bengihamba nje ngixathuzele mangihamba sekumele ngihambe ngibone ukuthi nginyathelaphi ngoba kunabantu abangithandayo abangikhombisa uthando. Yebo. Sekufanele manje mawukhona into engizoyenza engibona ukuthi lento ngase ibe yihlazo ngingayenzi give nje uthando labantu abangikhombise lona ukuthi imangenza nje bawuthini osibani abakhombisa bangithanda kanje. Yebo. So uthando liyakuthobisa uku-appreciate uthando abantu ukubiza indlela yokushintsha uphila ngayo. Noma ngabe kuthiwa mhlawumbe bengumuntu okhuluma enganaki sengizokhuluma nginake ngoba kunabantu abakhombisile ukuthi bayangithanda esengizothi mina mangikhuluma ngithi le nkulumo uma engezwa osibani angifisi benyele. Ngifisa behlezi ngazo isikhathi bekholelwa kumina bengithanda nje bengithanda. Iyona ndlela yokubonga le ukuthi ngiqhubeke ngibe lo muntu engiyena. Yebo. Usakhuluma nje ngothando ukuyithoba. Lento eqedwe ukwenzeka lapha yana kwiSomnandi Festival wayithoba wabayekela abantu bashutha ngendlela abathanda ngayo bacela impinda kwaba kuhle kwaba nje yana uthi nje hayibo ujola naye abantu balokhu becule njalo bethe khuba ubona ukuthi hayi no uthando lukhona nawe futhi uyakwazi ukuthi abantu babekezelele. Ngiyakuvuma lokho ngikubonile namhlanje ngamehlami abantu bela ubona ukuthi hayi mangathiwa bekuyimina hayi bengeke bengizothi nje kahle kancane ngisacela nje ningiphe nithuba nami ngiphefumule kodwa ukwazile ukuthi nje uthule nje usmile kahle abantu bethatha izithobe kube kuhle kube nje wenza ngani. Kubalekile ukuthi abantu isikhathi esiningi usenze isikhathi kube saba abantu ngoba akuyona into yabelwa noma ubani ukuthandwa ngabantu. Yebo. Ukuthandwa ngabantu kubiza ungena enhlizweni zabo. Angeke ubathenge ngamali abantu bekuthanda kuyazenzakalela. So mase kuzenzakalela kwakho kubona ukuhloniphe. Ngoba baningi abantu abafisa ukuthandwa. Yebo. Baningi abantu abafisa ukukhonjiswa abantu uthando.
yebo kodwa abangeke bekuthenga indawo akudayisa indawo kuwumusa kaNkulunkulu nezidalwa esihamba nazo. yebo So ke kubalekile ukuthi lonto leyo wesabe isidaka sakho esaba uNkulunkulu ukuthi uma lo muntu ungamnikeza ithuba hleze uNkulunkulu uzonyela Yebo. hleze idalwa sami sizonyela. So kubalekile ukuthi ngisho lina uma emvuleni banikeza abantu ithuba ngoba Ayisajabula kakhulu. into ophathiswe yona awuyazi umnikazi wayo uyilanda nini. yebo Kufuneka namhla umnikazi wayo seyilandile ingasali into ethi hawu wayeyitshela uye lo osenje. Kumele ukuthi noma kufike leso sigaba ethi hayi siyalazi ke siyabazi kodwa seyiqhawe wayebahlonipha abantu lapho usudla ama benefit okuhlonipha abantu. kuba yebo ngiyafisa futhi ukuthi sithinte la ngizwa abantu bethi manje beku 10 years uqobile laphayana ukuthi ukhona umama osekhaya umfihlile ngazi manje ngifisa ukwazi ukuthi mhlambe lawo mahebies ayiqiniso bese beku 10 years wafihla umuntu for 10 years noma mhlambe ungathi nje ubukhona ukuthi ubungathanda ukuthi kube yinto nje ihlala mhlambe nje dlaba ngazi ngabe kanjani ngoba abanye babenga ukuthi hayi ukufihla yabo bathi abanye bayamncoma umama ukuthi hayi unabangani abaright abakwazi ukuthula nje nento bengalokhu behlambalaza beveze bexoxela abantu ukuthi hayi phela kunje ungathi mhlambe lento yinto kade icontrola wena noma mhlambe into kanjani kuze nje ihlala ubala abantu bayazi ngoba ngibonile kakhulu ukuthi abantu bayafisa ukuyazi le ndaba. Cha lezo sekuyindaba zasekhaya. Yebo. Siyixoxa mawusekhaya. Yebo. Noma nje kukhona umcinjana owenziwa ekhaya bese siyikhuluma. Ngeke ngikhulume la ngoba bengithi izoputshuka ngoba zindaba zasekhaya lezo. Hayi kulungile ake singene nje kwi-album abantu bayithandile bayithokozele kwamnandi ngoba nje ama Blue Nation ajabule ayabonga athi kusukela ekuqaleni lokhu nje kunje sithola ama hits kuze kube imanje yini leyo yenza ngayo. Cabanga ukuthi uma umculi kubalekile ukuthi uzama ngaso isikhathi ukunika abantu into entsha. Yebo. Ngoba uma kini nedla ubhontshisi namhlanje nakusasa phambi kwakusasa uzogcina uzodoja. Yebo. So time mina ngingamane ngiyocela ukudla kwamakhelwane. Yebo. Ngoba la ekhaya kudla into eyodwa. Kodwa makudla ukudla ukushintsha lokho kubiza ukuthi enjoy ukuba sekhaya. Yebo. So ke nala njobona nibejabule kanje bezwa isound entsha emadlebeni lawo. Thina sishintsha ngisho igita, sishintsha ngisho ikeyboard, sishintsha ngisho ibass. Ngoba sesifuna ukunikeza abantu taste entsha. Yebo. Indlela yokucula ama melody, ingoma oqala ingafani nesibili, ingoma esibili ingafani nesithathu. Acula ngomlayezo wodwa, shintsha imlayezo. Yebo. Yes, ugxile empilweni, ucheck impilo, ucula into eziningi ezahlukahlukene. Kwenza ukuthi abantu bezwe into entsha because abantu bayithanda into entsha. Yebo. Yabona nje abantu ngendlela abathanda ngakhona ukulalela into entsha ngazi ngichaza ngithini njengoba babona behlanya kanje. Kunjalo. Sineyingoma kuyaqala thina ukuthi sibe neyingoma sikhuluma ngokuthi siku 3 weeks manje. Yebo. But kuneyingoma eseyibheke ko 2 million njengoba sikhuluma. Yebo. Nengoma edlule ko 2 million. Yebo. Sikubukayo nakho lokho ngoba abantu khona into abayikhohlwayo ukuthi ukushaya u2 million noma u1 million urelease kona wonke ama platforms. Sikhuluma ngama platform ahlukahlukene la. O iTunes, Apple Music, YouTube Music, kuzona zonke indawo Deezer, ziningi, Amazon, ziningi. Yebo. Kodwa ukwazi ukuthi ube khona iplatform eshaya khona nje Spotify. Yebo. Kodwa kube khona iplatform eshaya imillion. Mawuthi abheka nalama ema platform izibheke kuma million. Lonto isho ukuthi abantu baningi eMzansi ngoba angeke futhi sikukhuthaze. Yebo. Ukuthi sithi abantu abawuqoqana kwi platform eyodwa abantu bawulalela YouTube kuphela. Yebo. Abantu abasabalala nawo ama platforms ngoba kuya counter nakhona. Injalo. So kwangijabulisa mina ukuthi ngibe number 1 ema iTunes, ngibe number 1 Apple Music. Still ngishaya imillion. Kusho ukuthi
lento nje ukuthi njengoba kwakusekhona izitolo khona music o Jet Music o Dakota izitolo ezijayisa umculo kusho ukuthi abantu umuntu wayethenga isitolo eseduze naye yebo nesitolo kuyisona akholwa kusona kodwa still umuntu ashaye adayisa amaseza ngaphezulu ethenga ezitolo ezahlukahlukene baningi abantu just imagine mangathiwa ngirelease kwi platform eyodwa mhlawumbe ngirelease nje ku YouTube kuphela yabo shuthi in hours mhlawumbe ama-hour amabili ngabe sishaya imiliyoni so siyabonga lapho siyakhuthaza bengasho ukuthi inamba ezimili inamba ku YouTube noma zimili inamba ku Audiomack yangazi le konjeni noma ku Spotify ku right ngoba ziyahamba kwama platform kusho ukuthi abantu bayadlala nomaphi bayikhethela ukuthi badlala nomaphi so abanye abaculi ngiyangibona kuba discourage uthola ukuthi abona ngathi inamba zakhe ayinyuke ngalendlela kuleyo platform eyodwa kumele acheck kwama platforms zenza njani ngoba uzothola ukuthi ayihambi lapho kodwa ziyagijima kwama platform nanokuthi silandelwa abantu abahlukahlukene yebo like nje mina ngisuka ngihlala kuma iTunes ikutshela ukuthi kunabantu abaningi abakholelwayo kuma iTunes noma mhlambe ngokwama gadgets wabo yabo abaphathayo abalidela ukuthi bafocus leso sitolo abanye uthola bakholelwa kakhulu ku Spotify abanye bakholelwa kakhulu ku YouTube abanye ke nje bakholelwa ekuthenini nje hayi bazoyidlalela ingoma ngo Facebook ko TikTok abafana abantu so ngibona ngathi usebenzeke kahle kakhulu kule album i-album le ngicacishe ngithi angiyilinganisi na album engake ngaba nayo ngenxa yokuthi abantu bayayithanda although ke sibe nekingana encane kwakhona ingoma ophoqa ukuthi si remove yebo ngenxa yokuthi inenhlamvu like njengamanje ku izitolo zomculo seziyaqikelela lokho ngoba siyafika la kulomkhakha we digital baqikelela ngisho nje ukhipha ihloko esifana nesomunye angakuchallenge lo ngoma we remove i-title nje yabo kwakhona nje inhlamvu ezimbili ezifana nathi sathi mathola ukuthi kunenhlamvu esisebenzisile cishe ifane nezomunye umculo wegospel yebo kodwa ke sakhulumisana naye ukuthi ayisicela ukuthi ingoma semnike yona idayisele yona kube yakhe but iqhubeka ihlale la kuthina umusa ayathathe yonke ama sales ayikhokhe kuyena yonke into I know akaze akholele kulokho wabona ukuthi wathena enkantolo yena ayisabuka ukuthi unokubeke kuyiwe ekuliwe ngcono si remove ingoma ngoba ingagcina isidalela inkinga enkulu ingagcina isidalela ekutheni kuthiwa nje kwa album yonke I-uploadwe kabusha so I-uploadwe without le ngoma so sabona phela ingoma oyifaka isuke nama code isuke nayo yonke into sikihamba as album not as a single so ke ingagcina isiholele ekutheni siphoqeleke ukuthi I remove nje kwa album yonke yabo so ke zolahlekelwa ama numbers sathi ayingcono asichoose option yokuthi si volunteer si remove ingoma qhutshwa kuphila kuya phambili kuhle kakhulu lokho esikuzwa namhlanje usakhuluma ngazi indaba zama streams nani esike sabheka lapha sathola ukuthi you have over 82.7 million streams across icontinent okusho likhulu lokho sengibheka ke umuntu oqhamuka endaweni efana naseNkandla ukuthi imaphi nje amazwi ongawanikeza umuntu osendaweni yaseNkandla naye ofisayo ukucula naye uzothi nje ngingaqala kaphi ngithi ngenza njani kodwa phela nangu babukhuzana ukhona athina amazwi wakho wabhekise kuye namazwi nje mhlambe nawe engathi iwona agqugquzelayo ukuthi uqhubekele phambili ungayiyeki lento ngoba sikubonile usuka phansi unyuka impela ube yinkosi lesikubona uyiyona namhlanje yini le ongathi uyigqugquzela ngayo kanti futhi mapha amazwi ongawanikeza umuntu osekhaya uthi ngiyafunda la engakubalula kakhulu ukuthi asiculeni singayikhohle inhloso yokucula yebo ungekhohle incekithi
eyakwenza wacula ungakhohlwa ubizo lwakho yebo noma uficwa iziphi ivunguvungu ungakhohlwa ukuthi wena isizathu esakwenza ukuthatha isinqumo sokuthi uyocula isiphi ibambe lapho ngoba mina mangicula ngiculela ukwakhe isizwe ilokho kuphela yebo if ingoma yami ifike yaphambana nawe kolonyaka mhlawumbe ngonyaka ozayo khona ozofika ihambisane nawe ngoba angiculeli ukuthi ngithi ngicula ukuthi ngizocula lento mina ngicula umyalezo wengoma bese ukuthi ubumnandi noma wena uyi-enjoy ingoma sokuyibonus mina kodwa ngicula umlayezo wengoma ngithi makufika umuntu ezokutshela ngomuntu wakho okushuthi lo muntu usho ukuthi ungangishuthi inyawo okushuthi lo muntu usho ukuthi lahlekelwa umndeni wakho ushuthi ubona ukuthi ke kushuthi ngcono ungabi namndeni ngcono kuvela ujole naye ke ngoba manje wena kushuthi usho ukuthi vele umndeni wakho ulahleke yabona so uma ngikhipha ingoma ezithi umjolo loyo khona umnye mama ngiya e-USA sahlangana airport ngiyakhumbula leyo mama wazathatha inamba yami wathi mntanami siyabonga usikhandele ingane zethu wathi le ngoma ethi umjolo loyo ikhuthaza abantu besifazane ukuthi bangakholelwa ekutheni umuntu wesifazane uzoma ngomuntu wesilisa umuntu wesifazane ikhuthaza ukuthi akayimele angafuni ukukholelwa kumuntu wesilisa azanikele ngomzimba wakhe ngoba umuntu wesilisa kukhona azokukhipha kuyena yabo so mayithi sathana namhlanje kwasesunenkinga akulona uthando lomjolo loyo isho ukuthi zenyeze ngokulokhu ufake icelo kumuntu wesilisa ngoba uzozulahleka ubuwena kanti abantu besifazane banepower enkulu kumele beyiunderstand so uma beyinikela kakhulu ekuthenini bazonikela abantu besilisa beze bedayise ngalokho esikubiza ngokuthi uthando noma umzimba wabo kuzohlimaza isizwe going forward wayibonga lonto ukuthi le ngoma wazi wathi kwakufanele ihlukanisa unyaka because kwakuhlukanisa unyaka imessage eyayispreadeka ukuthi umjolo loyo imali ayisukulumosha uthando leya ngoma yadlalwa station esikhulu yahlukanisa unyaka ngo-12 ebusuku of which kwakuhlukanisa unyaka imessage so if kukuthi khona usuke engahambisana leyo message ngoba khona wathi indoda wacula ingoma ekanjena enemessage kanjena khona engezokwehla kahle kubona ngathi mina no mangicula ngisimina ekhaya ngami ngekho ukuthi khona umuntu lento lo message ezomshaya nezomphatha kahle ngispread message ukuthi thatha lokho okuzothatheka ushiyo ngekuthatheka but still a message umculo wami is about a message ungaqala ubale uye ko track 2 uphuza kakhulu ekhaya ngadliwe ulale emahoteli amaholile ekhaya kodwa kudliwe unyuke njalo uye ko track 3 uthi bapha ababengihleka bethenga uthando lwami babengazi ukuthi ngiyamthola maqondana uye ko track 4 ithi jela naye iye ko track 5 ithi musukufana nenkinga zakho ithi noma ugqoka kodwa singaboni inkinga zakho sibone kwi-outfit yakho asithi noma sikubona sitshele wena inkinga kodwa singayiboni kwena inkinga sesikuphikise ziningi ingoma laphana ezithi nje kusibona sinjena kwenzeka ngomthandazo khona ethi asibulalanga nyoka usibona siyikho umthandazo saguqa sazama sathandaza khona ingoma ezithi ekhuluma ngomuntu ukuthi uma umuntu abantu kukhona abantu abamthandi uyeze fisa umuntu uthi ayingcona ngathi ngafela emazweni ngoba manje mangafela phambi kwalabo abantu eyibongihleka laba bantu uthi nomuntu bese hambile ungahlekisi ngethuna lakhe uyabo ziningi ingoma khona ingoma lapho ezithi inhlanhliza nephathi wathi ukhulekela imvula yafeleleza nodaka kumele wamukele ukuthi uma usonemali uzoba nezitha kumele wamukele ukuthi uma
unenhlanhla uzoba nezitha ngoba okuhle kuza nokubi. It's a message. Yeah. Kuningi ingoma lapho khona ngisho ingoma ethi ngibone likhulu empilweni uhlala nabangani emini ntambama sebehleli nezitha kuba abangani besingenabo ngabe izitha ayizazi imfihlo zethu. Khona ingoma lapho ethi intombi ithanda amawala ayisukuthanda amawala intombi ngoba mina ngithumela imessage ngumfana ngiyazazi ngiyazi ukuthi uma intombazane ithanda amawala umfana luyehla kuyena uthando. Yep. So kumele ngathi intombazane ngamkala umfana ukuthi I know angimbuki ukuthi umuntu ofona kangaki bese nami ngiyimeja leso standard ngoba mawuzofona ekseni ufone mina ufone ntambama ufone ebusuku abanye abafana bakuthanda ubevela uthi wow i-tracker bayibabiza nga-tracker i-tracker iyakutracker njalo how are you njani I miss you njalo ngiyakuthanda yabo uthanda amawala intombi yokwala ke indoda ikwalele ukuthi wathanda amawala. Khona i-post engayibona Facebook ithi kodwa Khuzani lengoma ongaqala ingane ngayo ukucula nje nqa ngoba ngabe angibaluzanga labafana sengabaluza ngoba mina vele ngithanda amawala. Yayibona ukuthi iyakhuluma kunengoma lapha ezithi ubani ongikhuluma kabe emalini shuthi imali ayingithandi yabo siseteketisa umyalezo ukuthi ma usesimeni sokuthi uyabona unamali uyayuza ucabanga ukuthi mhlawumbe khona abantu abanginyondela emalini yabo. So kunizi ningi ingoma lapha ngicula nje umlayezo and ngeke ngushintshe lokho ukucula umlayezo ngoba bayithanda abantu. Yes. Yebo. Siphetha nje Nkosi yami sibonga kakhulu ngesikhathi sakho kodwa ngiyafisa futhi ukuthi sibongele noma ngizwa amazwi okubonga aqhamuka kuwena ebhekiswe kubaba uSomnandi njengoba sishilo ukuthi wenza i4th annual yakhe ye-music festival yakhe ibizwa ngeSomnandi Music Festival khona la oLundu eMahlekihliki. Ngiphinde futhi ngimbongele ubaba uSothole ngoqala wathi uSothole ngawuyeki lo mcimbi especially ngoba yena usewumuntu osekhulile endimeni. Sekumele akhandele into kuthiwa ilegacy eyosala nezizukulwane kuze engakhohlakala uSomnandi even ngisho ezizukulwane zakhe sesithathu kumele le event kushisa kubanda alwe ukuthi yenzeke noma ngabe kuthiwa uyenza kuze kuthiwa uyenza kufika abantu ababili ayenze. Uma isekhona nje indlela ayenze ngoba ngelinye ilanga umzima adla kubona mayenza le event uyoxoxa ethi ngake ngaba nenkinga kodwa akekho ongazi ukuthi ngomhla ka20 kuDisemba kuneSomnandi Music Festival Maskandi Festival music namaskandi music festival okushuthi ke mayithi music imixe wonke umuntu ayikhethe bala la muntu akuyona ngamaskandi kuphela akaqhubeke ayenze nathi uma sekhona sizolokhu simsekile sizolokhu simsekile sifike sizojabulisa abantu. Ngiyathokoza ngibonile uyenze emabhanoyini uvule indawo entsha okungayichallengeana kancane kubantu ngoba besejwayele ukuyenza elokishini la abantu abawalka khona bekhona but ukusuka la emalokishini uyale emabhaneni sokumele umuntu ethole transport asazi ngokuzayo uzoyibuka kanjani ukuthi mhlambe kube khona i-transport ezobithutha abantu ngesikhathi ezithile sicelwe marenke abekho abantu abathanda into enhle njengabantu bamatekisi njengama owner celo nje ama owner soLundu ukuthi ngesikhathi esithi masithi 9 noma sithi 3 ntambama noma sithi 5 ntambama azobethutha wonke abantu emalokishini ngamahala namabhasi abantu abayemcimbini uveza nje itikiti lakho ungene ebhasini mahala iyele iphindi engene kwesibili iyele eqhubeka isebenzele ukuthi ngakusasa ekseni mhlambe ngo5 6 afika abantu amabhasi abathatha mahala kuyale ubamsana ngoba ngibuke i-distance inde mawusuka emabhanoyini usuya emalokishini abantu bahamba ngenyawo hlangane nabo la uyabona ukuthi kunzima abanye abantu sebeyithokozisile ngamanzi enjabulo uthothi sekunzima ukuhamba usengazazi abanje inkunzi sebengaze beze begcine sebenyukubezwa nabantu besifazane. So ngiyakucela nje ukuthi kuleyo element kumele siyibuke ngoba le ndawo ngiyayithanda inhle kakhulu. Yebo. Ngiyazi ukuthi yonke lento ayikho ngami kodwa
njengoba sekukhona engekufundile kuwena mhlawumbe ungayibeka nje lama presenting skills ami kuliphi izinga mhlawumbe ungangizweli usho nje ngokweqiniso ini ke ama presenting skills ami in lokho ngiyadlala ngiyishola ama presenting ukushuthi njengoba hleli la yeah ngikuchaza ukuthi le interview yeah mhlawumbe ungachaza yona ngakunika bani out of 10 yeah kanjalo indlela abajwayele ukuyibeka kanjalo yebo cha mina ngokwami ya very good awuna amahloni indoda iqonda ngqo uyibuze uyibheke emehlweni awukhophozeli yeah ivoice yakho isho ukuthi upresent ngempela iqinile futhi ine volume ehigh yebo owesibili uyama entweni mawufuna answer ufuna lo answer leyo awumphoqeleli futhi umuntu ukuthi mangabe akafisi ukuyiphendula lonto ukumphoqa ngankani yebo so mina to me ngikunika u8/10 u8/10 awusho ukuthi u2 failile yebo ukunika ispace sokuthi ungakwazi improve ama 10/10 angeke usakhula yebo kodwa manje over 8/10 kune space sokuthi usangakwazi ukudlala ukhule udlala ngalo 2 thina sifunde esikoleni mina ngangumuntu wayithola itotal bayazi othisha bakhona yebo basekhona bonke othisha babengifundisa kodwa kunothisha we-maths wayengangitholisi itotal wayengishisa ngamabomu yebo engishisa ngithola 98/100 ngikumbuza ukuthi hayibo awungichazele nje ungishiselela athi ngiyakukhuthaza mawuthola 100/100 uzoba yivila yebo kodwa ngiyakukhuthaza ukuthi uqhubeke ulwe more awushanga lesibalo sitholile kodwa bengeke ngubeke utotal yebo because lokho ngibezobe ngiyadestroy so lo 2 ongawutholanga engithi mina utholanga ngifuna ukuthi ucasuke yebo uthole more okuzayo ngangisha into ngiyitholile so ke nawe u10/10 ngeke ngunike ngizomnika u8/10 ngoba ngifuna ukhuthale even more siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu amazwi esiwathola kuKhuzani baba uKhuzani basike ukhuba umfoka Mpungose siyabonga kakhulu namhlanje sikhona la eGarden Court asikivale nje kanjena sithi ke Inhlaka Production iyagqilaza isho njalo ke yebo Inhlaka Production iyagqilaza ngokuletha indaba ezimnandi ayigqilaze umuntu yebo siyabonga kakhulu